Yebo, ingane zakwethu impela sibona lapha neciko likaMaskandi neliphela kakhulu-ke naye uKhuzani-ke umfo kaMpungose njengoba-ke nalo-ke seliphumele kobala ngayo-ke indlamlenze. Kodwa phambi siligibele lolu daba wengane zakwethu impela-ke ake siqale sinibingelele kuyona-ke Imibuso sithi MTV sithi nje uma usaqala ingane kuyona i-channel iyawuke wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzothola zonke izindaba ezishisayo nazo ezitrendayo. Hhayi-ke wengane zakwethu impela sibona laphana-ke iciko likaMaskandi akuyena-ke uNgelovi njengoba-ke siphumele obala ngaye-ke uKhuzani notrenda kakhulu phana-ke enkundleni zokuxhumana kuzona-ke le nsuku. Esokhumbula-ke wengane zawuthatha impela-ke kuye kwaphosta laphana-ke uBobo ekhala-ke engaye-ke uKhuzani ethi hey waze wamvalela waze wamvalela akusanyakazeki ngoba impela-ke nasemcimbini-ke hhayi uyena ogiyayo uyena-ke okhontrola phela-ke abahleli bemicimbi. Hhayi-ke wengane zothi impela-ke le ndaba lena-ke iyitrend kakhulu phana-ke ey'nkundleni zokuxhumana abantu-ke baze phela-ke bathi hey ukubona nje kunje kunje enami ngivalele uyena-ke uKhuzani. Hey bafuthi impela-ke bathi uKhuzani-ke i-lockdown. Hey bathi hhayi i-lockdown. Hhayi-ke bafuthi impela-ke yena uLungelo Viki ube esiziphawula ngaye-ke uKhuzani ethi yazi uKhuzani-ke unenhliziyo emnene, unobuntu futhi yazini lezi zinto abazishoyo ngoKhuzani ngeke ngizibuze ukuthi ngakube bekhuluma ngaloKhuzani lo engimaziyo nalo engisondelene naye, ngoba cha mina lokho abakushoyo cha ngiyaqabuka, mina ngiphilile naye umuntu ohleze ehleka nje ngaso sonke isikhathi, kodwa lokho hayi angikwazi. Uthi ngikusho nje lokhu ke angincenge lutho kuyena uKhuzani, ningizwe kahle, angincenge lutho kuyena uKhuzani, kodwa nje ngiphawula ngalokhu engikwaziyo ngoba umuntu nje oright ohlezi ehleka ngaso sonke isikhathi. Hayi wengane zothi impela usho njalo phana ke uNgelovi ephawula ke ngaye uKhuzani njengoba lokho etrend kakhulu phana ke enkundleni zokuxhumana bemsola ngokuvala yonke iminyango kwamanye amaciko kaMaskandi. Bafowethu impela thina sembuso sithi MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibane yona ivideo elandelayo.